indawo yethu yokubambelela. wena wedwa inkosi yokuthula, Siyabonga mlamleli wesivumelwano wena inkosi esisha. enamandla, Siyabonga qhawe wena inkosi lokulwa. ephila kuze bephakathi, Siyabonga uNkulunkulu wena ongaphela wedwa amandla. inkosi, wena wedwa uyaphila, Siyabonga Baba akekho Phezulu, uNkulunkulu othengayo, Jehova ofohlayo. wena wedwa inkosi Siyabonga yokuthula, uNkulunkulu othando. inkosi enamandla, Siyabonga uNkulunkulu wentutuzo inkosi ephila yonke. kuze bephakathi. Hawu sesiyenda Ayikho inkosi manje enjengawe, Nkosi. akekho uNkulunkulu Singavela ofana nawe, ukuzwa. wena wedwa inkosi Khuluma yokuthula, nathi. wena wedwa inkosi Siyazi enamandla, ngokuvula umlomo wena siyafika. wedwa inkosi engcwele, Bavula umlomo inkosi siyasinda. efana nawe, Baka wavula umlomo siyakulama. wena Baka wedwa wavula umlomo wena wedwa siyahlumelela. inkosi yokuthula, wena Phefumula wedwa ke. inkosi enamandla, wena Igama wedwa lakho inkosi liphakanyiswe. we love you, Jesus. Uyinkosi yomphakela. We give you praise and glory. In Jesus' name, ashayela uJesu izandla. Samukele incebo kaNkulunkulu ngaphambili egameni likaJesu. Oh, praise the name of Jesus. Ngiyacela sihlale phansi bacele egameni likaJesu. Amen. Angithathe lithuba ngibingelele ubukhona benkosi phakathi kwethu namhlanje egameni elinamandla lenkosi yethu uJesu. Amen. Hallelujah. Namcela ukuthi ngithathe njengesiqubulo ese Holy City kahle hle sebandla ukurecognize the presence of the Holy Spirit. Bukhona bukamoya ongcwele. Amen. Sengibingelele recognizing that greatness. Ngiyathanda futhi ukuthi ngirecognize ngibingelele ngithobe ubucobo uNkulunkulu alisebenzisayo ebandleni lase Holy City nasebandleni likaKristu Jesu umpostoli nomama ne-leadership yakho yonke baba. Amen. Ngibingelele ngirecognize the bishop. Amen. Utata Sikhali. Praise the Lord. Yo ngizoshumayela ke kukhona indoda endala. Amen. But at least nami nje beyamsethanda ubakray. Praise the Lord. Hallelujah. Ngibingelele ingceku zikaNkulunkulu zonke ezikhona nabazalwane bonke. Sibingelele nomndeni wakandanzi nezihlobo zonke egameni elinamandla likaJesu. Amen. Ngihamba nomngame Mabiyela. Praise God ungiphelezele namhlanje. So wonderful ukuthi sizohlanganyela with this good send off yomzalwane wethu. Amen. Hallelujah. Akukuningi bazalwane sekukhulunyiwe kakhulu kule ndawo. Siya recognize ukusebenza koqobo likaNkulunkulu. Ngokubiza ngokuhluka nangezikhathi ezihlukene. Ngibuka nje into enzo umpostoli la ukurecognize ubaba Mbonambi njengokwazi inyamazana. Amen. Bayifica ke sihlabekile bayilonda kahle wonke umuntu onomsebenzi awenzayo. Hallelujah. Umpostoli Paul uthi omunye wahlwanyela omunye wanisela kodwa uNkulunkulu wenze njani okhulisile. Amen. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi kulesi sikhathi awuhlanganisa umzimba nawubuka ukuthi all the barriers of the past uNkulunkulu uya break those walls preparing the bride for ukubuya kwenkosi uJesu. Hallelujah. So ke ngenxa yesikhathi bazalwane allow me ukuthi ngiye straight to the word. Ngiyakholwa uNkulunkulu uzongisiza ngingabi mude kule ndawo. Kuningi besingakusho kodwa ke nje emndenini uJob chapter 14 verse number 5 uthi umumo weinsuku zakhe usesandleni sikaNkulunkulu. Uthi akayukweqa nangomzuzu munye. uDavide uthi zonke insuku zokuphila kwami zalotshwa encwadini yakho lungakaqali nolodwa. Hallelujah. So ke akwehlanga isimo mhlambe sesho noba kunjani. Cha kufike nje ukuvalwa kwechapter nganeno. Hallelujah. Uthi David amehla akho ngibona ngiseyihlule. Zonke lezo insuku zalotshwa encwadini yakho zanqunywa. So ke siyabonga abakwantanzi ukuthi ke nikudedele nikwamukele ukuthi kwenzakele
kuningi mhlawumbe engakusho kodwa nje umpostoli ngiyathanda ukudlulisa lamazwi. A very powerful message that you preached. Nangidlula kwisimo esifanayo, but losing a foot soldier, ulahlekelwa isosha ogijima nalensimini. Akuyona into elula abazalwane. uNkulunkulu ukhulumile ngajabula ngathi uNkulunkulu sekuhambele phambili ngoba nakulahleka umzalwane, especially umzalwane one impact. Ikhona lento izwa ukuthi ishayekile. Hallelujah. Now kusho ukuthi ke iarmy sekufanele reorganizwe. I-team sekufanele ibe restructured ukuze umsebenzi uqhubeke. Hallelujah. And yena uNkulunkulu ke oqalisile wona lo msebenzi wethembekile ukufeza kuzobe usuku loka Kristu. Ebandleni Holy City, hallelujah, we can have the courage to know ukuthi noma angahamba ivamile kule nsuku kuma social media kuthiwa good night sobona nekuseni. Uthi uzama ucheck ihistory yalo muntu okuthiwa good night kuyena ubona uyaphoswa nje good night la. Hallelujah. Kahle hle good night owabafele enkosini uJesu. Hallelujah. Owabafele enkosini ubani uJesu. Hallelujah. Asidlule nje bazalwane. Hallelujah. Umpostoli Paul siyazi thina ukuthi uma lelitokodo esikulo lizwe sinesakhiwo. So lithi iBhayibheli asithanda futhi ukuthi ningazi bazalwane ngabalalayo ukuze ningadabuki njengaba ngenalo ithemba. Hallelujah. 1 Corinthians 15:26 uthi umpostoli Paul isitha sokugcina siyachithwa singukufa. So we know ukuthi ke for now asikakamboni uJesu ethathe zonke izinto wayibeka ngaphansi kwenyawo. Kodwa siyambona yena owenziwa abamncinyana nje okwesikhashana kunengelosi. Hallelujah. Ukuze ngentando nangomusa kaNkulunkulu lithi iBhayibheli anambithe ukufa akunambithele bonke. So ke sizokhuluma kahle ke enkonzweni yokufihla umzalwane onanjithelwe ukufa. Hallelujah. Sihamba indlela kabezalwane. Asihamba indlela yethu eqalwa yithinda. Sinomqambi wendlela ngeke ngizokuthoka umqambi wendlela. Kodwa ngikhuluma ngomqambi wendlela yokuphila uphakade. Hallelujah. Sihamba indlela eqande jiwe ike yahanjwa. Asiqala indlela nje entsha. Hallelujah. Ihanjiwe uJesu simkhonzayo uhambe yona le ndlela. Hallelujah. Waseshiya a very positive legacy. Hallelujah. Hallelujah. Wathini ngishona ethuneni in 3 days ngiyabuya. Hallelujah. And wabonakala kuna historical evidence, kuna spiritual evidence, kuna yonke into ongayifuna ukwazi ukuthi inkosi esikhonzayo ingenile la yadlula yasisinikeza iBayton yathi ngokuba mina athi amaluthela Jesu wami uyaphila ngiyakwesaba ntoni ngathi ngena kulithuna ngingesabi ngathemba ukuthi ngiyakwenza kanjani ngiyafuswa nguye athi limnandi lelizwi elithi uma mina Jesu ngiphila nani nizokwenza njani. So ke siyambonga uNkulunkulu bazalwana siyazwile lenkosi egameni lika Jesu. Amen. Kumnandi ukukholwa uJesu. Abayiki into ebuhlungu njengokuthi ushawe isiqhwaga uthi uyobuza ubhuti omthembile na aphinda ashawe ngendlela efanayo. Yabona ke uma indaba yokukholwa kwakho ingakulungiselelanga ubhekana nalento ithi ukuyichecka kancane. Hallelujah. Manje ubuhlungu bethu masishumayela umpostoli nje bushilo ukushayeka kwethu kuba kabili noma ukukhathazeka kwethu kwabili ngoba siba ne-question makufika kulesikhathi ngoba kufanele hand over to the chief shepherd. Thina we are under shepherds. Fanele hand over the souls. Hallelujah. Siyibuyisela kuyena injoba wayeyifakile. Yes, culture isiko nazo zonke imfundiso zikamesapha nalento efakiwe kodwa sinikezwe itask yokuthi sithi restore back to eternity the glory akadenayo engakabi khona kulomzimba engakabi khona obaba bamzalayo engakabi khona. Hallelujah. Bonke abesiko lesizwe khona sithi sine task yokumbuyisela kule nkazimulo. Hallelujah. To Jesu baba ngikhazimulise ngenkazimulo enganginayo kuwe izwe lingakenzi njani. Itask yethu itask yingakho sometimes asuncengana.
Kambe mangabe uthi uyaphambuka kwasisikhathi sokucorrecta nje there and there. Ngoba sihlosile ukuthi laba bantu abangaka bahambe bethwelewe betheli i-era. Hallelujah. Ngithina njengabafundisi ikhonseni enkulu masifika kulesi sikhathi. We are so concerned sihlehla semuva siyowenza i-checklist. Ukuthi in terms of doctrine isifundisa simfundisa into ayiyo yini. Ngoba njengamanje hallelujah. Iphelile nje indoda endalishila iphelile into ebesingayenza ngayo. Any kind of intervention ebesingayifaka iphele ngamhla ethi uthi Apostle Paul hallelujah to be absent in this body is to be present with the Lord. Namhlanje sihlangene nje sizokwenza i-commemoration yokuthi silandisane ngobuhle bakhe. Kodwa nje indoda endalishilo the day umphefumulo uphuma kwakuphela ngaye kwakhalwa ngapha kwahlokonywa ngaleso lwimi. Oh hallelujah hallelujah. Oh hallelujah. Yithi inkolo yakho noma lento ofundiswa yona mayingakuprepare ukwazi ubhekana lento ngesibindi recheck and revisit. Ake uthi ukuyibheka uthi ukuyihlolisisa. Uma yonke into ishunyayelwe ukuthi ube nemoto ube nemisi ube nedoda ube nomfazi uhlale kahle la ingakuprepare ukuthi when you move out of this body are you ready to meet your savior. Uma ingazange yashumayela noma ngabe kwavulwa iBhayibheli uma ingazange kulungiselela ubuyisa ubonana naye emehlweni ungenalo uvalo ungenakho kwesaba you need to revisit namhlanje. Uma namuhla nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni. Because of my time, allow me to give the scriptural reference. What is hallelujah? Oh, siyabonga Pastor. Ngithi mina sometimes yakhala Mpostoli kodwa ngibonile ukuthi uma uNkulunkulu eba confident ukuthi akakuvisit ebandleni kube khona imbala ayikhayo. Then in pain and in all of the agony zoyizwayo, but you can say thank you Lord. Ukuthi at least there is something I have done. Asivale bazalwane nasi name to say fika. 2 Timothy, what Timothy chapter 4. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Isibili kuTimotheo. Oh, khona ngaphuthuma bakithi. Oh, chapter 4. From verse number 5 ake ngifunde. Kepha wena qonda ezintweni zonke. Ubekezele ehluphekeni. Wenze umsebenzi womvangeli. Ufeze ukukhonza kwakho. Ngoba mina sengiyanikelwa nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukukholwa. Sengibekelwe umqhele wokulunga eyakungipha wona inkosi ngalolo suku umahluleli olungileyo kungeyimi ngedwa kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. Amen. Hallelujah. Oyibhala nje kuphi usejele right in Rome sithi ijele thina kodwa it was a dungeon. Ijele lingekho dignified. Boshiwe. Question uboshelweni umpostoli Paul. Boshelwe nje ivangeli. Boshela ukushumayela uJesu usindisayo. He is at loggerheads. Ulwa ubhekena ngeziqo zamehlo. Nabaphambanisa ivangeli bathatha hallelujah umthetho bazoxuba nemusa. Kufanele asuke confront. Alungise idoctrine isifundiso siqonde. Hallelujah. Ngenxa lokho he attracted enemies amongst religious people. Abantu abamzonde kakhulu Jesu saphila emhlabeni enze ministry yakhe nabazonde ngishiya ithunya zakhe abapostoli. Akusiba abantu bale ngaphandle ezweni. Abantu laba aba religious abaqonda khona into abayaziyo. That's a problem. Hallelujah. Ungcono umuntu nje umthatha nje ibhinqa lesidwaba nje uzomshumeza uJesu angakazezwe. Hayi lo ke wangena wasegqokiswa engazange aphenduke. That is the one that creates more problems. Angidlule nje lapha. Hallelujah. iBhayibheli ubiza lo mfana uthi qala umfungisa lapha from verse number 1 uthi I charge you. Hallelujah. Phambi kaNkulunkulu phambi kaKristu ubushumayele
izwi kuyisikhathi noma izwi ngoba kunesikhathi esizofika la bezofuna ukushunyayezwa njengokubajwa kwendlebe zabo bese beyibuthela abafundisi, the teachers of the word, abazoshumela njengokubajwa kwendlebe zabo. Kusho ukuthi bafuna abantu abazobaphamparisha ngemessage. Hallelujah. Uthi wena bekezela-ke ehluphekeni, aliqonde ey'ntweni zonke. Uma lezi zinto sezenzeka, understand. Hallelujah. Uma sebekwazi ukuthi babe nesibindi sokusho into abayazi kahle ukuthi iyi-era iliphutha bayisho ngeconfidence. Uthi wena qonde ey'ntweni zonke, ungalokhu uphikisana. Bamba into oyitsheliwe. Uwakhuluma nalo mfana wathi kusukela ebuncaneni bakho wazi imbhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kuze kube lusuku lokusindiswa. Bamba lezo zinto. It's not time to argue. Wonke umuntu angayidedele phansi inyoka yakhe. Kodwa one thing we know is that Moses iza kuyikhwinya so. Hayi bazalwana singa-argue-ishi. Mhlawumbe ngivele ngivele lento bese siyathandaza. Asinaso isikhathi sokuphikisana. Kodwa uma lento yakhe inamandla iqala isiprovele ukuthi iyakwazi ukubuya ethuneni iphila. Uma ingazange yabuya ethuneni iphila, awuthi ubuyibheka kancane. Shakataya la mahasakata. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uma lento yakho ibaphile, hallelujah. Noma ingakunika zonke imoto nemhlaba nayo yonke into, kodwa ingabi nayo impendulo yekhuna phakade. It is a wasted investment. Ilahlekile lento oyiphethe. Akulahlekanga lento oyiphethe, kuphela kulahleke nawe uqobo. Uyongwatsho kahle. Qokisa zonke ivatho zasehlelweni lakho. Kodwa umhlabelele ngawuze uhlatshelele. Uthi mhla ngiyakumuka ngishiye lo mhlaba, igama leNkosi uJesu liyini. Athi khona-ke ngiyohamba ngingenakho ukwesaba. Hallelujah. Siyabonga ama-Holy City amandla. Ngizange niloku nishere nemzungelezi isoshe besihamba nelolwelela. Benihamba kuphi indlela? Hallelujah. Kodwa sibonga ukuze ufakazi bukaJesu. Le video efakwa la ngibe nesikhathi sokuyilalela ngathi sho kahle labazali bathi lala kahle ikholwa elethembayo inkosi. Abanye bawuhlabele becothi umhlabelelo uyozela sekuyolala sekuyalala. No, lilala kahle ikholwa elethembayo kuphi? Enkosini. Angiqede lento ngikhathazwe izinto ezimbalwa esho uPawulu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Onke into zonke understandani bazalwane lento ayikho into abnormal. Noma ungaprofeta bathi uyabuya mhla ka-23 nangabuyi, ayikho into abnormal. Ningakhatha qonda ey'ntweni zonke. Lithi iphepha lofundayo akenze njani. Angaqaphela masevuka zonke lezi zinto. Alright, ahlule qonde uthi umpostoli Paul shesha Timothy gijima usakile. Ngoba isikhathi sami sokumuka sesifikile. Awuniyaso bazalwane. That's my first point in my conclusion. Yini lenikeza umpostoli Paul ukuthi akhulume boldly ngesikhathi sokuphuma kwakhe emzimbeni. Bebona ngamendaba yokholo wakho ivangeli lakho malingakunika isibindi sokubhekana nokufa ngqo in the face. Then it means recheck. Akathi uyihlona lento yakho ngoba izokusiza. Hayi ngomunye umngcwabi ibhokisi landiza phezulu. Landiza phezulu. Bathi uyangena uphumula lalela uphumula ngenwa ngale. Lento i-insurance ethathwa nganene. Angathi ne-insurance nawe uyithatha umsasifiwe. Uyithatha before ufiwe. Ngoba i-insurance is preparation for an unforeseen circumstance. A future that is coming. Oh, hallelujah. Yes, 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 lalela. Isipho sokuphila okuphakade senguJesu Kristu. Makuthiwa isipho kusho ukuthi ungasithatha futhi ungasenze njani. Usiphika. Mawusiphika awenzi into ehlukile kunabanye. Aqali ngawo indaba yokuphika kaJesu. But for everyone that has denied him, there is a day of reconciliation. Kunosuku lokubalwa kwezinto. Angivale. Yini emnike confidence? Uyabhala kumaHebheru umbhalo umaHebheru chapter 2 from verse 9. Lithi iBhayibheli kwamfanela
ukuba uma yena Jesu, haleluya, okubuyiswa ngaye ethatha ayibuyisa amadodana namadodakazi, ngisho njalo for the sake of inclusion, ebuyisela amadodana ewabuyisela enkazimulweni. Kwaba kuhle kuNkulunkulu amlethayo ukuba amphelelise ngenhlupheko zonke. Lithi iphepha nje bemphelelisa, akamphelelisi in a moral sense, asikho isimilo esishodayo. Umenza anambithe yonke into abasindisayo abazophila kuyo. Awuyaswakala abazalwane sesithandazi. Lithi iphepha wanambitha kwaba kuhle uNkulunkulu ukuthi am-appointe abe ushampeni, abe forerunner, abe uyena otaste aqala ukuthi olaka likaNkulunkulu phansi kwasono luyintenjani. Wangena yena wafa. Hey, asikho lesi sikhathi. Wafa, hayi ufa physical to uhlukana umphefumulo nje kuphela, but wezwa the emotional and the spiritual agonies and pain. Wazubuhlungu ukuhlukana. Wanambitha enambithela bonke abazokholwa. Maye hambe phambili wayinambitha lento. Hallelujah, ufika ukufa, wakuthatha wakhipha udosi. Hallelujah. Wathi noma befake nje umuntu odakazi kade ekhotha ukuthi lowo okholwa uye, awuyaswakala noma efa kodwa uzokwenza njani? Uzophila, nalowo ophila akholwe akasoze afana phakathi. That's the confidence uPaul anayo ukuthi I am going to the grave ngiyethuneni kodwa nginambithelwe. Waphenduka ibridge lokuthi angabe sangena ekufeni kwaphakade uPaul, adlule phezu kaJesu, angene engunaphakade nekuphileni ophakade. Now that is the joy that cannot be explained ukuthi sishare into inambithelayo namhla umamukela njengenkosi nomsindisi. The joy and the power of a liberated soul, umphefumulo okhululiwe. That's the first one. That's what makes him so bold. Uthi because of that, ngenxa yalokho, hallelujah, ngilalele ngiqaphele umlando ushiwoyo ngosisteli ukuthi ayikho lento ukuthi ngicela ngiyise emnyango, ngicela ngingenise, hayi angiboni kahle, hayi kuyashisa, hayi kuyabanda, ngoba okholwayo ngoJesu. Sikholwa lento ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, nathi futhi uzosenza njani. Lithi iphepha lungulibo. He is the first fruits of those that have fallen asleep. Laba balalayo njengosisteni, lalelani ngithalento inomqali wendlelo iqalile, sibuyiselwe enkazimulweni. Sithandaze. Uyinambithe yonke lento edlulayo, yonke le rejection. Umpostoli Paul mayedlula kuyona usedlula ngeconfidence manje. Ngoba uthini? Kuthuma kimi uza kimi Timotheo odema bangishiyile ngoba bathanda leliswe. Uthi kodwa khuluma, phuthuma wena uza kimi. Uthi uLuke kuphela osele nami. Ngicela ulanda uJohn, uMark uze naye ngoba usizo kimi kwiministry. Hallelujah. Bonke abantu bangishiyile. Kube nesikhathi afanele ngiyoma phambi kwama-Roman officials ngizo accounta ngalento ngiyiphethe yensindiso nentshumayelo evangeli lomusa. Uthi bangishiye bonke bangidedela, bangishiya ngingedwa. Kodwa khona into engiyizwile ukuthi phakathi ngingedwa ngizwile isandla sakhe sengibamba. Simthandile usisteli nakukho konke. Kodwa uzuzo yokugcina ubaba uthi utshela umama wathi asambe nkosikazi, ngoba ngalesi sikhathi sekufanele ube udeli, kube umsindisi wakhe ebese bhekana nereality yokufa. Maye kubheka ukufa ngamehlo kaKristu uyabona ukuthi yibridge. Nangithi ngiyabheka phansi ngibona isiphambano, singiwela isezweni labafileyo singiyesezweni labaphila phakade. Ngizosho njalo namhlanje sesithandaza. Hallelujah. Oh hallelujah. Uthi ke sengilwile kulokuhle. Ngiyabona lento yokholwa iyimpi. Uthi omunye it's a race, I finished the race. Ngiyagijima. Hallelujah. Uthini ngelinye ukuthi angishaba gijimayo. Bagijima bonke kodwa munye ozuza umqobelo. Uthi gijimani kanjalo. Hayi ukuthi gijimani ngoba uyedwa ozuza umqobelo. Cha, gijimani njengabazozuza umqomelo. Awuyezwakala bazalwane. Praise the Lord. Ngiyafuna sithandaze.
uma lento oyibambile noma ngabe uyibiza ngani noma ngabe uyibiza ngenkolo yobaba noma umbiza ngevangeli lashunyayelwa uma lingakunikeza confidence of facing death, it means it's time to recheck. Isikhathi sokuyichecka. Akuyezwa kani? Ngizwile impostoli uthi sewube nayo for 21 years. But bakhona abantu ababa no 21 years and more. Kodwa uma befika ekufeni ubona ukuthi ngivulwa kuyamezwa. Finished. Ngikulile ukuluhle. Qedile banga. Londile ukholwa. Then sakseleni imqhele. Inkosi yami ngiphona ngalolo suku. Kungeyimi ngedwa. Kodwa nabo bonke abathandile ukubonakala kwayo. Noma bangamxeka kanani bafowethu. Noma bangamusho ngezindlela abamusho ngazo. Kodwa lento oyizwile wayibambisisa ungabisasuka kuya kunemqhele emiselwe. Lento ngishoyo ufakazi wami mhlamba kusiyingqondo yakho ngoba uyaresina too much. Kodwa umphefumulo wakho uyazi kahle ukuthi uyibambile lento with all arrogance and pride, but it's not helping you. Lini ithemba lomuntu. Hallelujah. Ongenayo uNkulunkulu. Ongenaye uJesu. Uma ukuphila kwakhe ususo. Yini ngiyakumsisa ngani umuntu ukuzizwe lonke. Egcinene bese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Ngiyakumsisa ngani umuntu uthi anqunge ngapha nangapha. Hallelujah. This is a good send off in the world of the living. But uyakuphi ngale. Oh hallelujah. Not kabi ayikabi bafowethu. Hallelujah. Ayikho into eyenzeka ngalena manje. Zihlukane indlela zothu isicebe noLazaro. Isifuba sika Abraham noma iHades. Hallelujah. Akekho suka ngale kwabafile yazotshela abaphilayo. Ngoba la emhlabeni banoMose nabaprofeti banabapostoli apostoli umbuyazi abambona abatshela into eyodwa uma bengalaleli bona lalela sicabithini ubazogcina la okhona nawo intercession ngale kwethuna isasebenzi tumhlabelelo umnyumzalo naseNigeria uthi the tears that you will cry when the church is gone, you better cry them now. Leso inyamba zozoyilila mangabe lisusu ibandla lihamba kungcono uyilile manje. Sivala amehlo sithandasi. Sewesikhathi. Pastor, with your permission, angazi noma can allow them, Bishop. Hallelujah. Can I hand over the microphone? It's time. Put things right. Yeah, get the popularity and fame. And I guess we're selling a lot. We're selling a kuleli vesi sesime ngenyawo sonke alifundile indoda kaNkulunkulu. Paul ekhuluma noTimotheo manje sengiyanikelwa ekhuluma ngenyama ngoba inyama iyayiswa. Uthi kodwa uma sebenginikele inyama sebeyihambisile uthi kodwa mina ngiyamuka. Inyama iyayiswa njengoba sizoyisa ethuneni nje. Kodwa ukumuka akudinge esinye isandla. Kudinga abashunyayezwa inkosi yamakhosi uJesu Kristu owafa wempelo owavuka kwabafileyo. Kudinga uJesu yena ngale kwethuna akekho umuntu akukho sandla udlula asebemuka abayazi indlela athi mayikhuluma uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila akakho yakubaba ngaphandle kwami. Namhlanje kule nkonzo sesihamba sesimhambisa mhlambe khona ofuna le ndlela yokuthi mhla ngifika la nginikelwa kazi ngiyomuka yini ngikulwile ukulokuhle
uqinile ukukholwa. Mayikhona phakathi kwethu vele uphakamisa isandla sakho ungabusayibambezela futhi ngazathi uyobuyinikela nge-injury time la khona isikhathi singasekho selizokhala noma nini icilongo. Mawukhona siphakamise kakhulu isandla sakho usiphakamise sithandaze kanye nawe. God bless uNkulunkulu akubusise mama. Ngiyasibona isandla uNkulunkulu akubusise dadewethu. Ngiyasibona isandla. Ngicela usiphakamise ngane yakwethu ungasali seqoqwa uyaqoqwa manje. uNkulunkulu akubusise baba. Izulu liyaqoqa. Izulu liyaqoqa. Izulu liyaqoqa. Izulu liyaqoqa. Ngiyasibona nesinye isandla siyaphakama. Ungasali ngane yakwethu ungasali usiyanikelwa. Kodwa uzothi mayiqeda ukunikelwa emhlabathini abese yamuka. Kuyoba njani kuwe? Mhlambe sogcina ngokukunikela. Pastor, ngicela niphakamise kakhulu izandla. Nina niphakamisele baba. Ngenhlonipho enkulu siphakamise ungabusasehlisa. Niphakamise kakhulu nina niphakamisele mpostoli. Ngicela uzothandaza. This is true. This is Jesus. Ngicela thina sonke siphakamise izandla singazehlisi ibandla lonke. Linda wonye lesi sinqumo esithathwa laba bantu uNkulunkulu akubusise sisi ngiyasibona mhlobo wami waziphamisa zombili kunondodakazi lapha emuva ngiyambona okunobaba lapha ngiyambona ngiyazi ngihlushwa ubani manje ngihlushwa yilo oyibuza umbuso ngesikhathi sokuphakamisa isandla ngicela ukukhava nawo mhlobo wami vele usisheshise nawo usiphakamise ngoba lo mthandazo wenziwa manje akuwona lo wesonto umthandazo wokuthatha lemphefumulo siyise enkosini asingabayise enkosini futhi ungangenanga kanti nawe bekuyithuba ngoba namhla kwantanzi umncwabo kodwa empilweni yakhe ithuba uNkulunkulu kuvulela amathuba nangemncwabo uNkulunkulu akanqeni ukwenza inkonzo ezispecial kanti ufuna ukubamba wena ngoba uyazi ngosistelo useqedile uhlushwa uwe awukafika enkosini ungasiphakamisa ngabasabi laba bantu ngoba bazokuphekezela kanje ngeke bakulekelele usistelo uyedwa manje akekho ngisho umngani wakhe othi qheluka mngani wami singene soba u2 ngisho umfundisi wakhe nangu uphethe imicrophone manje akangenanga naye so lesinqumo personal senze wedwa obuya wedwa la siphamisa izandla zethu ngifuna ukwenza umkhuleko ibandla libalekelele